Sesiphinde sabuya Window Fast TV sibingelele once again sibuya nepost kaKhuzani ayibhale khona izolo ethi nobody is above Blue Nation akekho ngaphezulu kwesizwe esikhulu sabaguqa sithandaza ama-Blue Nation. Uthini kuKhuzani uthi lena akusiyo i-mafia state lapha kufanele sihlale sidelelwa sidicilelwa phansi bese sithula sisonga izandla ngoba kukhona abantu abafuna ukuzakhela udumo ngamagama abanye abantu abawasebenzele kanzima. Le podcast idicilele phansi igama lami futhi ngizolwela igama lami ngendlela esemthethweni nangenhlonipho. Nginesiqiniseko ukuthi uMark G akanalwazi ngalento kusetshenziswa i-podcast yakhe ukuzama ukubulala igama lami. Ulanda bonke abantu abangazwene nami ukuze bazonke ngeneka besho abakuthandayo. Kodwa mina anginiki ithuba lokuziphendulela. Ngaze ngenza i-interview kuBhayazile. Wathi uzoyikhipha ngoJanuwari. Kodwa mina ngibe ngisha. Manje nami ngizama ukuziphendulela. Igama lami akuyona into yokudlala. Mina ngizimisele ukuvela igama lami. Umsebenzi wami nabantu abangisekayo. Ngicela nizolane nami. Kangithandi ngibhalalana nje angithandi ngibhlungu enhlizweni yami bafethu. I'm not okay. Sekwanele enye ipost ke Khuzani uphelezelwa ile yana i2 ekade efuna khona ke nama email ukuthi engamcontacta kanjani ke uMark G. Ngiyazi ke Khuzani ngenxa ukuthi ke uneshwa akumelanga uveze into akumelanga ukhulume. Kukhona ke imkhanqala ke ezokhomenta kule post yakho izofakaza ukuthanda kwayo. Lento ekhulumayo Khuzani you are 100% right. Mina I'm happy ngokuthi uveze lento. Uma uthule abantu bathatha into ekhulunywa ngawe njengeqiniso enxa ukuthi akekho oyiphikisayo. Siwenzile ama-video la nabanye abafowethu esinabo la kuma YouTube channels. Lama YouTube channels ke athanda ukuphusha kakhulu umsebenzi wakho. Sikhulumile ngakho kakhulu lonto leyo. Nethi nje asinayo ke platform etheni okwamanje. Kodwa sikhulumile sikhuza yona lento ukuthi why ngaso sonke isikhathi uma le platform eyiBhinqa Nation uma iyakhuluma especially i-host yakhona ongizwe hlezi ephatha igama lakho ngendlela ongesiyona. Nawo ama-host or ama-visitors akawabizayo angizange ngwezwe mhlawumbe elifana noma kanjani igama lakho kodwa uye ungizwe lo owesekela igama lakho ukuthi lingene noma isidingo singeke. As a host uyolawula ukuthi inkulumo ihamba kanjani ngasiphi isikhathi lonto kukhulunywa kanjani. Noma umuntu engekho entweni uyakulandelela aze efuna ukuthi azakuchithe lonto leyo ukuthi uwrong kangakanani. Ngekhathi bebiza ke mhla ka1 lapha kule interview akayithola lento ayifuna. Wayetshela ikhonto ezovela ezokhulunywa ngawo cause bavele bambiza esikhaleni ekade I'm sure babengamhlelele uyabo kubazombiza babona lesa sigameko bambiza kodwa abangayithola lento ade beyifuna kumhla ka1 wabaphoxa ke lokho ukuthi na kungenzeki lokho wafika kuveza ukuthi cha okwenzakalile sewumlandeli kabani ke kaKhuzani. Kodwa ke siyabona ukuqhubeka ngoba nento nje athi isindela kuKhuzani useyabizwa lo muntu loyo ade nibiza umthandeni la kwiBhinqa Nation leya enagcina niyenzeni anisho kumkhotha phansi njengoshukela nemiguqa lamadola limpreza yonke indlela ngizwe nabangani bakho ababelapha estudio imbiza ngazo zonke izithazelo ongayicabanga nazo zonke izinto enithi uachievile. Akukho lengakusho okungumncoma lokho. Uma le podcast kungayona ekaMark G kuyi-podcast yasemdletsheni nabangani benu ngizwa kuyomele kucace ukuthi le this is Thandeni Bhinqa Nation. Sizokwazi lokho ukuthi into yokunqoma yena nabantu abasondelene nomthandeni kuphela kuzomukeleka. Kungashiya ukuthi iBhinqa Nation akuvele ukuthi le into yakuphi yasemdletsheni kwamulekile lokho ayikho inkinga futhi uma kunjalo. Kodwa nje ulokho ukuqhubeka kudicela phansi igama lomuntu ngaloluhlobo no ayizukusebenza lonto leyo ayizukusebenza. Uma uzoseklisha ama-personal scores iy'nkinga ngoba nazo uzoyiseklisha la kule podcast
kuyomele kucace ukuthi yena umphathi wakho-ke uthini ngalokho, ngoba asikwazi ukusebenza kanje. And ama-producer abaphatha lapho lelo hlelo lo osuke check ukuthi nirikhoda kahle yini, akazi nakwazi, I'm sure akayazi le ndaba yamabhifu ukuthi hamba kanjani. Noma elalela izinto uyayabona ukuthi ayikho mhlawumbe into eyinhlamba, kodwa inkulumo usuke uyiveza ngizwi kwabanye abantu ayiveli kahle, iyalumela, inenhlabathi. So ngibonga kakhulu uKhuzana ayisukumele lento, abhale esizweni sibuka sonke, engakufihli, ngoba uma ikufihla sekubikwa omunye umuntu esekhuluma ngakho kuzoba ngathi kumanje. Osiyami yenza wabe khona lapha uthe kunevideo eveze ithi ngenza ngathi uKhuzana iyo le video emcasule, nawe miyenza kade kudiqa laphana uThabani akukuphatha kahle lokho, ekudikadika laphana njenge-pitbull engakuyeki. Bengemnandi lokho kuwe, besilwisa uThabani lapha ngoba ade ebhizi ngongizwa, kodwa ungizwa kamusa ukuthi yena azosebenzisa i-platform engaka uzokwenza izinto ezirong. Kusenezinto ezenzakalayo kula malanga, siyazi ukuthi i-podcast iyaphuma before kwenzeke lo mshophi ovelile, kodwa kumele kube nokushintsha okukhona ngale podcast. Uma ibahluli bengayazi bebeyivulelani, kumele beyiyeke, ngoba manje futhi idayilwe khona ukuthi izodela abantu, izogcwaneka. Ubani? uKhuzana uFampungose. uKhuzana ubaba uganiwe manje, leyo khulu ukwenza akusenasidingo, akusenamsebenzi. Sibonga kakhulu-ke ngestatement-ke ngepost yakhe uKhuzana ayenzile. Ngiyazi ukuthi akathanda ukubhala izinto uKhuzana, kodwa kuyamphoqa kwezinye iy'khathi ukuthi akuveze okusenhlizweni yakhe, ngoba uma esethule kakhulu uyagcwanekeka uKhuzana, uyadeleleka. Kanti lokhu ufuna akunqande kusase-early, amanzi angangeni endlini. Nisale kahle.